ukuphendula phambi kaNkulunkulu ngomhla omkhulu esabekayo. uNkulunkulu wemndeni yonke yabacelisa Nkosi labantwana owakwaBhengu nowakaMngoma ukuba Nkosi lesigaba abasithathayo sokufungela ukuba bakhe umuzi wakwaBhengu. Ngiyacela Nkosi bawakhe nawe ngoba umuzi umntawakha ungekho wena ubi impumelelo. Ngiyabacelisa Nkosi ukuba bawakhe babe umfazi nendoda baze baguge bendawonye. Abazalenu banunyazile ukuthi seganile kwaBhengu ngokusemthethweni. Saba kaBhengu udlulisa ukubonga emndenini wakaMngoma njengoba namhlanje sisamthethe isigaba sizothatha umakoti ke namhlanje. Ngiyajabula kakhulu ngalelenza namhlanje wami. Nalayo kana khona ngibona ngathi kuhle ngathi bayamemukela ngeqiniso ngoba zonke izinto abazenza uzini. Owami umnyeni akakaze angiqambela manje kuze kube namhlanje. Ngiyacela ukuthi kuhlele kunjalo kungaze kwashintsha. Ngiyathembisa ukuthi ngizokuhlonipha, ngizozama ukuhlisa ikhanda uma nginalo ikhanda encane. Okakufisayo ukuthi njoba sesiqhubeka siyaphambili ufisa ngiqhubeke ngibe lento le ebengiyiyona futhi ongcono sengaba ongaphezulu kwalokho bengiyibona, kodwa ngiyacabanga ukuthi akafisi ngikushintshe lokho ebengikwenza ngoba bengivele seva sengisaqala bengivele ngireporta uma ngihamba ngaze ngafundisa yena ukureporta wena umuntu ongareport. Ukhulu loya muzi ngicela bangibekezelele bangicathulise la engizohamba khona ngitsheke. Ngizozama uma abe uma kumina angicathulise ukuthi kaBhengu kwenziwa kanjani. Athembisa nje sisazoqhubeka sibambisane ngaleyo ndlela. Ngiyacabanga ukuthi akukho kuzoba yinkinga okutheni okunye, kodwa mhlawumbe amaphutha esizoba nawo siyathemba mhlawumbe ke nabo abantu benkonzo nabathile abazothi ukusilekelela lapha nalapha makwenzeka, kodwa angicabangi ukuthi sizoke sibe nawo leyo nkinga njengaleyo.